uMnumzane Mchunu, President of the Zulu Nation, ebothula inkulumo eGoli kwaMaye mayelana nokuboshwa kwaMnumzane uJacob Zuma. Nyabe sana! Amandla awethu. Welcome home to all the comrades here and the comrades at home. Siyabasaba na. Siyabasaba na. Siyabasaba na. Yo wawa ejabulela ukuthi ukwazi umpwabo ngomkhonto wafa. Iqiniso lokho. Likhona iqiniso lokho na. This is the turning point. We will never go back. Abamkhiphi bebeshela uma behluleka lokho ngithi sizo zonke zama-Afrika inhlenta naseningizimu nesenyakatho naseningizimu sithi siyawugcina umthetho waseningizimu Afrika kodwa uma kuphela insuku ey'ntathu uba bengaphumile ejele siyahamba sonke siyala ubabalele khona siyolala khona oncelisa ingane akaye khona siyohlala naye ubaba azaphuma ejele uma besibulala basibulalele khona sithi honjani asambe isalukwazi ohamba nge-wheelchair ogulayo ayogulela ngakhona ngoba vele izwe livaliwe anikwazi kusho ulembe amaphilisi emakliniki kodwa ubaba ulapha nje uma ngabe rabaphosa zonto ngoba ubaba bendimdelela nimthatha kancane nithi akayilutho kwenzakala nezweni sinomkhuhlane inombolo zenyuka like nobody's business. This is a state of the nation addressed by Ngizwe Mchunu. Njoba ikhona kungizwe online kuwo wonke ama-channel akhona lapha siyabonga kakhulu intatheli ukuthi ithatha ithuba lokuthi sizokhuluma lapha. Ma-Afrika amahle nithi vukani, ma-Afrika amahle nithi vukani. Mdlalo lokho emvani kwey'nsuku ey'ntathu siyahamba siyolala lapha ngaphandle ngiyayinikela mina ngiyayinikela ukuthi ngiyolala ngaphandle la alele khona ubaba kuyoze aphume ejele. Amen, ayikhala Mchunu. Any question? Yakhala ke manje. Ayizonake intatheli. Cha, nikhululekile ngami ukuthi sine ney'ntatheli siyalihlonipha sicela ningahlukunyezwa. Okwesibili angithi nithenena nani nithunywa abathize ngoba kwanina nicapturishiwe nisebenza kanzima ngani zakwethu siyayidinga i-state capture eqondene ne-journalism ukuthi ne-media eSouth Africa ukuthi kuvela